uzothatha ingane yami uyilethela kumina ngizozondlela yona ingane yami ungayikhipha ungayibulawa leyo ngane ngiyayidinga leyo ngane igazi lami mina nawe vele saziwa njengobhuti nosisi emphakathini lalela ke bhuti wami ngoba fanele ngikubuyiselela ekubeni ubhuti uyeke ukuba ubhebi ngoba la akuhambi kahle lalela ke bhuti wami ngibhukhile mina kudokotela isisu vele ngiyosikhipha ngomhla ka-21 uyahlanya phambene ilokho ke kodwa ngitshela ngoba bengithi ngiyayifuna ingane yami yiphi yona ungalinga nje lalela ingane iseswini sami into isemzimbeni wami ngizoyenza mina ngichazele ngikwazi njengamanje Mbukelo wohlelo silungisa umjolo sesiphinde sabuya futhi nenye episode yakho yohlelo lakho lithandayo likhona olithola khona la ku-channel yakho oyithandayo Umjolo Show. As per usual, the name is Udlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngabe unenkinga ezinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza. Email us right now to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing so, ungakhohlwa subscribe, like and also share this particular channel Umjolo Show to your friends abangani bakho nabo bonke abantu wazana nabo. Njengamanje asambe sobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona sibangene. Salmonani babuleli igama lami ngubheki ngwazondo ngibhalele la ekhaya lisho ukuba ngicela ukuthi bangisize ngilungise inkinga zami nomuntu wami engithandana naye. Phinde sikubingelele bese siyakwamukela mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Mokuthi uyaqala ukubukela i-channel yakho namhlanje Umjolo Show, uyazi ke manje ukuthi la likhona lolu hlelo uyalithola nje insuku zonke lapho siwe sikuphakela khona indaba zabantu. Asigcinike ngokukunikeza zona kodwa siyayilungisa. Uyazi ukuthi le show is proudly sponsored by EasyBet. Lokho kusho ukuthi wena ungakwazi uregister uphinde ubethe using EasyBet ne promo code yethu ebizwa ngokuthi umjolo. With that being said, hleli phansi manje silungiselela wena ukuthi wazi ukuthi siphethe ba namhlanje ithini indaba yakhe nanokuthi ihamba kanjani. Eceleni kwami khona usisi sinaye njengamanje sokhuluma naye sibone ukuthi kuhamba kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona. Unjani mama? Ngiyaphila. Siyaphila. Siyajabula ukuthi mengabe sithi uyadingeka kwishow ungachithi isikhathi uze namhlanje uzokhuluma nathi. Mhlambe asiqale nje ekuqaleni usisi sinaye namhlanje ungubani wakabani? Unomcebo mina kwaZona. Nomcebo. Dadewethu ula namhlanje ukuthi sizokhuluma nawe nezindaba zakho zothando ngoba khona ibhungu la kaMthimkhulu lithele ubheki igama lalo, so lithi lifuna nje nihlale phansi nikhulume. Uyamazi lo muntu engimshoyo? Uma umazi kanjani? Hayi ngiyamazi ukuthi khona into esinayo mina naye ukuthi into engekho public efihlakele. Oh kuyashisa kuyabanda. Okay. Kanjalo. Nifihlile. So niyathandana but abekho abantu abaningi abaziyo. Yes. Okay. Uma ungangichazela nje ngobhuti mhlawumbe umuntu okanjani? Umuntu right nje usweet ukuthi ke uyamazi umuntu une side lakhe mawusumgcoba ubhozo. Yeah. Kodwa nje usually umuntu right. Okay. So isikhathi esingakanani mhlawumbe ntshontshana? Sesithi isikhathi noma 4 years. Oh, an upgrade lokho nantshontsana from the start. Into yokutshontshwa mos uyayazi nawe njengoba kungekho yaziwe. Eish. Izosabalala kanjani? Ayikwazi. Hey, for 4 years. But namhlanje uthe woza la kwishow ufuna ukuthi nikhulume nina noba u2. Mhlambe yini efike emqondweni wakho ufuna manje ukuthi nibe public njobe kuveze ebantwini manje noma mhlambe khona into afuna nikhulume ngayo ngendlela omazi ngayo? Ukhona engikucabangayo but lokhu kokuba public angicabanga ukuthi ikona ngoba uyazi ukuthi into engeke isenze. Kanti yini le yenza ukuthi nina ningavezani? Ingeke inzima lento, inzima kakhulu. Uma ngathiwa sihlala phansi siyayixoxa yikho ngithi naye ngineshow yokuthi akazi uzokhuluma ngayo, uzokhuluma mhlambe ngalokho okunye okuseceleni. Kodwa ke sozwa kuyena. So uready ukuthi uhlale naye phansi nikhulume umuzi ufuna ukuthini kuwena? Uready. Hayi njengoba ubona ke mbukeli unomcebo ready ukuthi eze ukuthi ngempela la umfo kaMthimkhulu ufuna ukuthini kuyena.
Kanti nomfami simkhulu I guess uready ngoba uyena osibhalelile ukuthi sizokhuluma la sihlale phansi. Nawe-ke lapho while you are ready ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lohlelo silungisa umjolo ungayindawo. Siyahamba-ke njengamanje nethimba lethu siyomlanda ubafo simbeke la mekafika nje so bese siyakwazi ukuthi-ke sikhulume naye ungayindawo. Mfowethu, mthimkhulu, ukahle mntababa? Ngiyaphila ngezokuthi. Hayi mfethu kuqondile. Mfethu mina ngiyindoda-ke eyigcinayo izithembiso. Wena uthembe mina ukuthi ngikulandele nangu uMasifihlane wakho ngimbeke la. Mengabe sekhona uzobe soyakwazi ukuthi ukhulume naye and ngenza kanjalo mfethu. Khona-ke imibuzo embalwa sengimbuze yona. Mhlawumbe ngizothanda ukuthi ngibalansise i-equation, yabo? Ngoba ngimbuzile yena, ngikubuze nawe some few questions, then wena-ke ngizwe iy'mpendulo zakho ukuthi zihamba kanjani. Mfethu, usisi lo umazi kanjani? Ithini into yakho naye? Usisi umuntu engithandana naye. Senginesikhathi impela ngiphila naye. Okay, so kulesikhathi nithandana, uthe mesho uNomcebo wathi na 4 years nindawonye. Kulo 4 years mfethu ngathi undercover too much. Ningaphasi komhlaba, anifuni into yeni yaziyo. Yini ekwenza wena ukuthi namhlanje udecide ukuthi uze kwi-show uzoyibeka public into efihliwe mfethu? Engingakuchaza mina ukuthi njengoba ngila ngize ngoba ngicela ishow ukuthi ikwazi ukuthi ingilekelele ekutheni ngikwazi ukuthi mhlawumbe ikhona nje lesixazululo abangazi ukuthi bangenzele yona ngesimo sonke engithandana ngoba ngingedwa ngididekile ekutheni yiphi indlela engenza ngayo ngase ngibona ukuthi ake ngizama ukuthi ngithole abantu abasebenza kule show ukuthi bangizamise ngoba ngiyacabanga ukuthi ibona abantu abazokwazi ukuthi babe nesixazululo lenkinga engibhekene nayo. Ingakho-ke ngila namhlanje ukuthi ngiyacela ukuthi ningisize ningilekele ekuthini mhlawumbe khona nombono engingawazi ukuthi ningalisona, kodwa mina okwami ukuthi ngize la naye futhi ngiyakubonga ukuthi agcine efikile ngoba nami bengifisa ukuthi abe umuntu ozokwazi ukuthi abe khona wagcine sefikile-ke njengomsiko. Mfethu, namhlanje umbizele la kwi-show ukuthi nizokhuluma. At the same time udinga imibono yethu ukuthi sibone ukuthi mhlampe noma yini enihluphayo izokwazi ukulungiseka. Mhlampe omunye umuntu angayibuza ukuthi nina nobabili mengabe njengoba senithandane 4 years menihlala nje phasi because nginesiqiniseko ukuthi aniqali ukuba nenkinga manje. Iy'nkinga ziyaba khona othandweni. Meniba ney'nkinga mhlampe before beniyilungisa kanjani? Ubuhlala naye phasi umuntu wakho nikhulume noma mhlampe bekuwukuthi nje mekukhona inkinga omunye uyibhekela le nomunye ayibhekelele bekwenzeka kanjani? Eqaleni kwami ukuthandana naye ebewumuntu ebengikwazi ukuthi uma ngikhuluma naye angazi ukuthi ukhuluma nomuntu athandana naye. Yebo abakhona abathizithizi othandweni, kodwa-ke umuntu bengakuthandana naye khona ukuthi okunye hhayi ukuthi ubonisana naye angakwazi ukuthi abe lapho la usuke ukhona enkulumo. Omunye uthi ukhuluma naye cha kwenzeke futhi ukuthi umuntu akuzwe. Mina kusho ukuthi-ke waqala wangazi ukuthi hhayi uma ngikhuluma naye sibonisana khona la ngimukela khona. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi ayi ngiyabona ukuthi engathi akusenjengoba ngazi phambili. Okay, mhlambe ukugcina sokwenze njalo ukuthi ngizame indlela yokuthi ngikwazi ukuthi ngixhumane nani njengoba singiyinabo le show. Okay, mhlambe before ishow yethu iqhubeke, umbuzo wami wokugcina lo engizoba nawo before ngikudedele ukhulume nawo Nomcebo. Umbuzo wami wokugcina njengoba umlethe la, usamthanda yini? Usafisa ukuthi uqhubeke naye? Yebo ngisamthanda. Okay. No mfethu angingabe ngisaloyo ngishona le nale naye ulindile ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini kuyena. Uyena uNomcebo lo uMasifihlane wakho ungakhuluma naye. Uyaphila Nomcebo? Ngiyaphila. Cha njengoba ngize la kwishow ungathuka ukuthi ngani sivela phambi kwamakhamera engakusho kuwo ukuthi mina ngokwami into ekuhlezi futhi ngidla ngaphakathi ukuthi sengifuna ukulobola. Kahle kahle ngifuna ukuthuma abantu abazokwazi ukuthi baye kimi. Basuma abantu. Cha ngicela ungilinde. Khulume nje. Nami ngisaveza okwami ukuthi ngizophendula ngizongiphendula ngaye ekutheni uzwe uvula amehlo ukuthi ngizocela ukuthi
silalelana lokho engikukhulumayo phakathi kwami nawe. Mina ngeke ngazama phambilini ukuthi ngikhulume nawe, ayi ngabona ukuthi asishayisani kahle ngokombono. Ingakho ngigcina sengifika la. Kahle kahle mina ngifuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine sengivelile kini. Kanjani na ngikwazi ukuthi ngithuma abantu abazohamba bekini bovela khona ngikulobola. Ngoba Kusiza ngoba vele usuvelile. yebo ngiyakwazi Ukulandela abantu bamakhamera namawuzawuza amakhanda nobumnyama babo bezokwenza yonke le nonsense oyenzala. Ubuyicabanga nini leyo nto? cha into vele bengihlezi ngiyicabanga ukuthi Wacabanga ukuthi nje uyibeke public kanje. Hayi ungayithathi kanjalo. Mina kahle kahle njengoba ngila ingoba vele ngifuna ukuthi bengixazulele inkinga yami engibhekene nayo. Ubungeke ulanda ifamily yakho ngcono izoxazulela inkinga balanda amakhamera ngoba kinawe amakhamera. Akwazi ukuthi ngingalanda ifamily ngoba nawe uyazazi inkinga zomndeni ukuthi ziba njani. Kusizani ngoba Ayikho lento into vele ongayazi, izovela nami ngihlezi ngikutshela yona. usuyifakile nje vele izovela ku TV yonke lento. Kulungile ngiyezwa kodwa ekugcineni fanele sithole isisombululo ukuthi lokho engize ngakho kuzolungani noma cha ngoba Cha ngeke kuze ekugcineni kulunge. ngiyafisa ukuthi kukho konke kuzama Ngeke ukuthi kuze kulunge ngoba usuqalile vele wakumosha. Lokho ebengikade ngikhuluma nawe ukuthi sisu ngiyoskipha. akwazi ukuthi ukhiphe ingane yami. Ngiyoskipha isisu. Hayi akwazi. Ngiyoskipha nje ngoba lento Akwazi, yethu akwazi, angeke ize akwazi. yenzeka. Akwazi Ngoba usuqalile nje wayimosha manje usuyibeka emehlweni abantu uyayindlala isibuki iBhayibheli. Into ebuwa wonke umuntu. Uyazi into engizoyenza mina ongcono ngoba mina ngaze ngisho ngiyahlele uko. Ayisekho into engcono ozoyenza. Ngizocela wenze kanje. Uzothatha ingane yami uyilethe la kumina ngizozondlela yona. Ingane yami ungayikhipha ungayibulawa leyo ngane ngiyayidinga leyo ngane igazi lami. Yes. Mina nawe vele saziwa njengobhuti nosisi emphakathini. Lalela ke bhuti wami ngoba fanele ngikubuyiselela ekubeni ubhuti uye kuba ubhebi ngoba la akuhambi kahle. Lalela ke bhuti wami ngibhukhile mina kudokotela isisu vele ngiyoskipha ngomhla ka-21. Uyahlanya phambene cha. Ilokho ke kodwa engitshela khona ngoba bengithi ingane yami ngizokutshela ngiyayifuna ingane yami. iyiphi yona Ungalinga nje lalela ingane isesiswini sami imina isemzimbeni into wami. engizoyenza mina ngichazele nje ukwazi lokho kusuka namhlanje njengamanje ngizosuka la mhlambe ensukwini ngikwazi ukuthi ngithumane umndeni wami abese ngikwazi babikele ukuthi ngizokhipha abantu abazobika ingane yami ngiyayidinga Okay. Yabona wena uqalile. Imani phela le ndaba bafethu niyazi nodwa mina ngiyazi yabo kuyimanje ngithola ukuthi niyathandana usisi uveza ukuthi ubhuti kuvela ukuthi kukhulelwe Ubengachazeli ngani yena lo? zikhiphani lana mfethu Yena lo ofike kuwezopho nawe ukuthi indaba uyayithanda. Awubuzi. sengiyabuza manje ukuthi zikhiphani Zembe bengitshela ukuthi lento ngeke izilungisele. Isitori eside kakhulu yikho uthando lethu besifihlile ola lo. Yena ke akachazelanga ngani for ima ubhuti wakho lo cha lento akachazele lento yena. kanje mfowethu kuchazele noma wakhe bathandana okusho ukuthi ke bathandane kanjani na bathandane mina sengikhona naye esekhona shuthi njengokuthi uma wakhe uma engabe efika lapha ekhaya wafika esefika naye yabo into kanjalo okusho ukuthi ke phela ke ngokuthi sisebancane ubancane kwethu nawe yazi ukuthi uma umuntu khola uhambe ubuye udlule khona yabo futhi ke kwase kuvela kwahlala isisu ke yabo lo muntu okay angena wakithi nami futhi nginesami isibongo yabo ukuthi ngoba Uyixazulula kanjani ke wena? lalela ngilinde Into enjengalena nje ixazulula uyithini? Okay kahle kahle nina nikopela abazali nibona abazali bejola kumnandi nase najola nani ngezazi Ukuthi but nama angazi ukuthi kwenzakala kanjani ngalitha kanjani. awulizwanga lingena Istory eside nje istory eside ngoba kwathandana kwethu nje. awushongo ukuthi you love him back Ngasho phela. manje pho awazanga kanjani ukuthi kwenzeka kanjani Kodwa bengingabele wakuhlaba kanye wamithi cha kangihlabanga kanye. Bese yayingekho ni-condom. ke sithandana ke. Condom sasebenzisa sagcina siyeka. mfethu umithise manje ingane kama wakho usho njalo ngani uthini lo sisi kubaba wakho uthi baba ngani uthi baba so njengoba ethi baba nina bese nitrithana njengey'ngane zandawonye
at the same time wena ubona intombi ubona isithandwa sakho. Hayi sekuwest phela sebona umfazi. Cha phela mfowethu. Nangekhuluma amalobolo lento engitshela ukuthi usangene. Yabo umuntu ohlangene. Hayi Mhlambe ukuthi ngisangene sizama ukulungisa inkinga esibhekene nayo. Ukulungisa into engeke izilungiseke Ingane fanele ikhule yazi ukuthi khona ubaba khona uma. yiphi ingane. le le ingane ayinacala. Iyoyikhipha kodwa. Ingane ayinacala. Iyoyikhipha. Ingane neyathi lala. Ihlazo. Ihlazo. Ingaka. Ihlazo kanjani? Bazothini? Lalela la ngichazele. Yabo nje wangila ingoba ngizocela ukuthi abafowethu bangisize ukuthi esimene esikanje yiphi indlela mhlawumbe engakwazi ukuthi Ayikho into abazokusiza ngayo laba ngitshela. mhlawumbe khona ukuzothola. Ikhona into Ayikho nje into engenzeka ngayo lento futhi ngiyacela nje nawe ngicela usize nje ungithulele. Ngicela nje ungithulele nje ngoba ayikho into engizosiza ngayo. Shuthi mina Lento menga ivele injena nje iyabheda nje. shuthi mina mengakhuluma Ngiyabheda ngiyabheda. ulungiswa ngomlo. Fanele ukwazi. Konakele ngomlomo Lana-ke, ngoba konakele ngocansi la. Lokwanakele ngetotolozi. Uyabuzwa konke lokho kushoyo vele kwagcina khona kulungileke sekwenzeka akezidluleke lapho akezizama ukuthi ke silungise lenkinga esibhekene nayo. Wonke lamanyala lawa. Asenzele manje thina sesenzela manje lo muntu lo omphethe lapho kuwena esifini ngoba ekugcineni Into engizosuka ngiyenze nje ngizosukuma ngihambe. uzothi amkhipha lo muntu kanti ukhipha Ngizozongikhulumisa into esinde la kanti uzongibhedela. lalela la Ngizosukuma ngihambe njengamanje. akwazi ukuthi uvela uhambe Ngoba uqala ngitshelile ngathi abantu ayikho into abazoyenza. ngoba njengoba nje silana nje Ngizosukuma ngihambe ngoba uyangidakela. Uhambelani? Angithi Uyangidakela sengishilo. hayi bafa Sengishilo. Uyangidakela. hayi bafa hayi bafa. Ungayenzi lo nto mfethu. Ungayenzi lo nto mfethu. Ngizoze ngikwazi uma sekwenze njani angizukwazi manje bese embhedeni emashidini akodwa bengikwazi. Angisakwazi manje. mhlawumbe sebajwayele zibotho zala eThekwini mina angazi Ngicela uhlale phansi sisi. awungazi wena Ngiwusangana mina lokho. ngisuwale ngwela imfula ngizala Ngifuna ukwenzani? ukuthi ukhona Lala okwenzeka nosisi bakho. kulungile phela ukhumbule phela ukuthi isibongo sami nesakho asifani yabo Kodwa bese saziwa wena ukuthi ngwazondo abantu. mina ngwakamthimkhulu isibongo Kodwa sami manje nesakho singena lapha ekhaya likamama Yabo. nobaba. Wonke la- angisho ukuthi kodwa kaloko ngiyishaya isifuba engizokusho mina ukuthi Obvious uyisho isifuba nakho ukusho akwazi kube public njalo nje. mina ngikhuluma ngakho ukuthi ngicela silungise lenkinga esibhekene nayo Silungisa njani ngoba uyalwa ngithi uyalwa wena uBruce Lee. ngila ngithini mina ngathi Ubani wena Van Damme. utshela baba ukuthi udakiwe watshela ukuthi ngidakiwe mina ngiyindoda utshela ukuthi ngidakiwe Ikhulumayo nawe ayenzi ngiyindoda ngcono. uma kuthiwa nje wena uyoba umfazi onjani ongahloniphi ungatshela umuntu osilisa ukuthi Naku nje ufuna ukumenza umfazi manje. Ngiyabonga. Ufuna ukumenza umfazi Nawe manje. uzokhuluma into kodwa esini. hhayi usungitshela ukuthi mina ngidakiwe mina hhayi usungitshela ukuthi mina ngidakiwe awanayo imvumo ungitshela kanjani Awuyilungiseke ngendlela yakho ngithi ulanda abantu bakho uthi nizoyilungisa. Mina Sengithuleke okwami- mina niyilungiseni-ke mina okwami engizokhuluma nje kuwena ukuthi leyo ngane engicele nje ungigcinele yona izalwe ikhule ngizoyithathela yona mina abese ngikwazi ukuthi ngizondlele yona akaze ngisho ukuthi mina ngiyahluleka ukondla ingane Oh mana-ke uma usuyithathela-ke wena sengimithile mina ngayithwala 9 months. Sengiyibuyisa kuwena mina ngishonaphi? wena Ah? ngizobuka wena impatho yakho ukuthi imi kanjani uma ukuthi uzongazi ukuthi ungumuntu wesilisa kuwena ngizophila nawe kodwa uma ukuthi lokho kuyakuhlula foko hamba ushona Awunokufake nengane leyo ufakwa No, kuwena, no, wena okay. kodwa kulungile. ngifuna kuwe ukuthi ngicela ukuthi Ingane iphile. Iphile, Ilo nto ayifuna yenze ubaba. izinto Kodwa-ke mina Ngilotshole, uzothatha leso konke kwenziwe sinqumo ngoba ngendlela. isemzimbeni wami. Kodwa leyo ukuthi Angiphikisani niyibulale. nalokho vele nina nadalelwa ukuthi nikwazi ukuthi nisiphathele izingane kodwa-ke ngoba phela isikhona-ke ingane kufanele ukuthi ngiyithathe ingane kuyile ngangimina Ngiyangazi Mangabe ngisazodecide. Akashongo ukuthi uzohluleka ukuyondla akaze ingane. ngisho thina ngizohluleka Uthe uzoyondla nezizathu ingane. kukhona udokotela okhipha imali Bewungacabanga ukuthi ihlazo mina kade uvula ngicela ukuthi amathanga. enkingeni esibhekene nayo Ubungakucabangi lokho. enkingeni esibhekene nayo Ima angithi umqondo nawo Yes. umdala. Mengabe umfana efake ipipi kuwena ingekho ikhondom ungahleli expect ukuthi yini? Yikho bengithe Noma wazi asambe ukuthi uchama siyokwenza amanzi lo mfana. i-abortion. Wazi ukuthi uchama upopo lo mfana lo amanje anopopo. Uyabona ukuthi uthweleni manje? Angithi kuyimanje ukhulelwe ngoba lo mfana lo kade umhlabisa sikuni ukumithisile manje. Manje ingane ayinacala nifuna ukukhipha isisu kodwa yena uyasho ukuthi akahluleki Mina ukuyona. bengifuna ukwenza into engcono mina. Nina mbaniyohlala nabazali beni babone ukuthi le ingane abayiletha la bathi ayihlale ndawonye uma zathola ithuba lokubonana zenqunu zenzani. Hlalani phansi nabazali nikhulume sekwenzekile vela nihlobene. Yabo?
Kodwa nje into enzima kabi lokho. Kunzima kodwa into ekuzomele niyenze. Izoqala uba. Izoqalwa uba waqala ukuthi uyamthanda omunye kuqala. Oh. Naqala ngokulala noma naqala ukutshelana ukuthi niyathandana? Satshelana siyathandana. Hey. Manje sihamba naliphi la ingane uyabona ukuthi wenze njani ngayo noma? Akabone yena ngithi uyena uqale yonke. Yena phela into ayifunayo ukuthi azi ukuthi wena umtshela ukuthi ingane awuyikhiphi yini. Mina ngisazocabanga. Yena okunye mocabanga mhlawumbe silinde isikhathi esingakanani noma usinike izinsuku ezingakanani. Mhlawumbe Because umhla 21 wakho useduze. useduze vele. Amaviki awu2. Ase before afika. Shuthi Wena thina ubona ukuthi ngcono uze la ngoba nakho sengithi mina ngiyoskipha isisu. Ubuhlaleleni ona lo. Ekumele ukwazi ukuthi umphefumulo oyokulinda nawe nasezulwini efanele ukwazi lokho. Awukho okuningi engizokhuluma mina. Engizokusho ukuthi ngicela ukuthi ngizenzele mina ngazi ukuthi ngiyahluleka. Ngoba manje ngiyakubona ukuthi hayi lento mathi ngilungisa nawe sobabili ngeke izilunge lento. Ingakho ngithatha isinqumo sokuthi angizi la. Ngoba abafethu mhlawumbe ngazi ukubangisela udaba lengibhekene nalo. Mina nje engakusho ukuthi ingane yami ngiyazi ukuthi ikhulelwe wena kodwa ngicela ungayikhiphi. Ngiyayidinga leyo ngane leyo kakhulu futhi uma ngabe sikhona uNkulunkulu wangigcinela yona ngiyithatha leyo ngane ngizondlele mina uma ukuthi wena uzoyikhipha ukuthi uyabona ukuthi ingane izokuxaka noma mhlambe kukhona izimo ezithile ezibalekelayo. Mina nginankinga vele ukuthi abantu bazokwazi ukuthi yimi nayiphi inkinga esibhekene nayo kodwa wazi ukuthi ekugcineni ingane ngeke ngize ngiyilahle uma ngisaphila ngaphandle uma ngingasekho emhlabeni. Ingane yami mina ngiyayidinga ingane yami. Ihlazo lona unandaba nalo. abantu bazokhuluma bekhuluma hayi ukuthi mina kuphela empilweni engizobhekana leyo nkinga noma nomunye mhlawumbe ukhona inkinga njengeyami kodwa angeke aze akutshele. Sonke sineyinkinga empilweni. Kodwa mhlawumbe kuhlukile akufani nalokho. Yebo kuhlukile kodwa mhlawumbe khona engaphezulu kwale. Mina yazi nengizokutshela ntatewethu. Ukuba mhlawumbe ngithi siyingane ezilamanayo kanje kuthiwa umthimkhulu umithise umuntu wakamthimkhulu. Hayi ngabe ngiyezwa. Okay kulungileke. Wena ngwesisibongo nami ngwesinye isibongo. Leyo nto isangazama ukuthi ilungiseke. Ngoba ubaba wakho uma wakho bahlanganiswe yina bahlanganiswe uthando labo. Shuthi ngokufika kwethu kwezingane. Izingane phela ziyaganga ke yabo. Umuntu nomuntu uyadlula estage sakhe sokukhula yabo. Ngoba mina awungikhuzanga nama ngikhuzanga angathi uma ngabe sekuvela ingane ekugcineni bese sithina bese sithi hayi ingane sefanele ikhishwe kanjani. Nakho wena ukhona ukhulile umngaka uma wakaza kukhipha nami ubaba akaze kwenzeke ukuthi kuthiwe angilahla mina kuzobe njani ezokwazi ukuthi ingane ilahle. I know ukhulumile mfowethu dadewethu hamba uyocabangisisa kahle lento ekhaya sokunikeza nje 3 days 3 1 2 3 emva kwaloko siyafonela ubaba siyo-check ukuthi ithini impendulo yakho. Ayikho inkinga. Hayi inkinga. Ngiyacela nje wehlisa umoya ngiyacela angisenzizeli mina sengenzela lo muntu lo okumele afike kulomhlaba. Kusasa uzothi baba mina angisenzeli mina nawe ngicela ukuthi ubecela ungazenzeli wena enzela lo muntu lo omkhulelo ukuthi uma ngabe efika ngelinye ilanga amasaphela asho ukuthi nanguma nangubaba yabo ngoba ekugcineni ingane izomdinga umaye uzomdinga ubaba. Engikushoyo nje mina ukuthi uma nihlala ndawonye ningazona izingane zandawonye ningayenzi into ezonixaka bafethu ngoba lasho igcokama elisho uyovela ungosho ekhaya nangu khona manje kumele abazali bazi abazi bazoqalapha ngento abayenze ngamabomu cabanga. Uma nawe uneyinkinga ezisinto umjolo si-email njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ufuna u-DJ, ufuna u-MC, ufuna umuntu ozokushayela ama-special appearances. Why lokhu ubuka abanye abantu ngoba nansi next big thing in KZN. Thumela i-email to dlala_matifana@gmail.com noma ungi-check ey'nkundleni zokuxhumana dlala_matifana. Ngale kwaloko uyazi ukuthi sisebenza ngokubambisana nenkampani Siyeza Media. Uma ukuthi ufuna ukuqasha amakhamera, unemicimbi, imingcwabo yonke nje ama-events bamemeze bazosabela ama-details wabo bazowafaka la ngezazi. Siyabonga kakhulu ukubekela kwakho masihlangane futhi kwi-episode elandelayo.